Siphetha ngoluthi Umakhweyana ulindeleke ukuba uhlangane Nezinkondlo nomculo wejazz emcimbini obizwa nge-The Meets the Future e-Playhouse e-Thekwini Ngolwesihlanu. Ukuzwa kabanzi ngalo mcimbi sixoxisane nomgqugquzeli wawo uZawadi Yamungu. Inhloso yalo mcimbi ukukhumbuza abantu bakithi ukuthi endulo kwakuphila kanjani, kodwa ngibakhumbuza ngomculo. Ngibathathela amaculo asendulo njengamahubo noma ngingathi amaculo ayehlatshelelwa abaculi besifazane kodwa ababegcinile isintu, besigcinile isintu ekuhlabeleleni kwabo, njengo-Miriam Makeba, uMambusi Mhlongo, njengo-Princess Magogo. So amaculo anjalo ngizowenza esikhathini samanje ukuze agcineke ngoba anomlando kuwona. Uma ngabe uwalalela indlela ababebhala ngayo, babebhala ngesintu kunomlando. Ekwenzeni kanjalo ngenzela ukuthi isizukulwane esizayo noma abantu esiphila nabo manje abaneminyaka engangeyami beqhubeke bezwe ukuthi kwakubaluleke kangakanani ukubhala ngesintu nangokubhala nangolimi lwabo.